Igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ngingwele ibhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo lotho likamentshise thuluza ngihambi nalo ngilifica ensimini xa muxakile kusazoshuma kusengenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwaja ubhajwa igulule ngumfoka amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dame ningasho ubusika nehlobo ngqwele engaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephuma khona ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nalaba abangithandayo baqala bangangithanda okusho ukuthi nawe ongangithandi uyozongithande as long as bengabe nje ngihleli eqinisweni wena onyanyayo fokofo ngeke ngizwe ngizwe ngempatha mina gcwala ngiyakufakela nangu sikisi. Ngiqolise nje ngokungena ngo8 ngikade ngithe ngizongena ngo5. Ngiqhamuka nje ngivela le edamini. Hey bayangicela ke abantu abaningi uNkulunkulu wami. Hey yazi bengayimisela ukuthi ngikhulume ngiyabona nje bayangicela bathi nangiya uthi my king sicela ukucacise udaba olwenzekile oluthinta yini i gaming to soccer nanga nomunye futhi uthi ngiyacela my king uthinte udaba luka Dumi Mkokstad no Big Zulu ukuthi kahle kahle ubani okade right lapha yana ngizokhuluma ngolunye udaba niyangidivert hayi no ngoba nakho ngiyabona abantu ukuthi bayafuna ngithinte angisale sengibahlonipha abantu sengithinta cha kulolu daba ke oluthinta i-jamming to soccer and oluthinta ilokhuzana i-gospel football club nelokhuzana negqom football club or i-jamming to soccer nje konke cha mina into engingayisho lapha ya ukuthi bafowethu kufuna sifunde ukuthi beke noma yini into ethinta abantu noma yini into ethinta abantu nje abahlukahlukene kufuna kube nama rules ama rules asuke ezolawula abantu because umuntu nomuntu uhlakaniphile futhi umuntu nomuntu uclever ngendlela yakhe kodwa kumele bekhona ama rules asuke ezokwazi ukubaqoqa ukuthi okay ke sonke solandela lama rules lawa sonke solandela le constitution lawa sonke silandela lendlela ama rules adonsa abantu azobafaka ekuthenini nansi into ewumhlahlandlela iwo ekufuneka si comply to ngoba mangathiwa yilo nombono wakhe yilo nombono wakhe lo ngeke ilunge into enabantu abahlukahlukene uma bonke bezobeka imbono yabo ifuna ibe khona into ezoba controller nento ezobalawula nento ezolandelwa uyabo so ke uma ngabe ke ukuphuleke ama rules empilweni nje beke waphula umthetho ngabe umthetho wakini ngabe umthetho wendawo ngabe umthetho wezwe ngabe uyayidinga nje ilokhuzana uyadinga ukuphenathwa bengabe uphule umthetho obekiwe ngabe umthetho wecompetition wawuphula nje umthetho awuthi mawuphula umthetho mase kuthiwa hayi asicabangele umthetho awuhambe lokucabangelana mawuphulile nje uphulile ngisho noma ungondla intandane ezu 100 ngemali yakho kodwa mawuzobanjwa kulezi intandane ozondlayo kukhona enye osuyirapeile akushiya ukuthi hey urape yodwa akucatshangelwe lezi intandane ezu 99 ezondliwa ulomuntu akangaboshwa ngoba uphula umthetho nje uzoboshwa nje umthetho uzoboshwa nje ukuthi ubondla intandane ezu 200 bengimele mawondla intandane bekumele ucabange ungayenzi into ehlukumeza umuntu uma ngabe ucabangela abantu ungayenzi into ephula umthetho bengabe ucabangela abantu and into ebhalwe phansi inamandla kunento eshiwo ngomlomo and ngoba ngiyabona ukuthi abanye abafowethu banamaphupho amakhulu empilweni kunezinto ekumele bayihlonipheke ama organizers ayo i-jamming to soccer ukuthi noma yini into ebhalwe phansi inamandla kunento ezoshiwa ngomlomo and awukwazi ukuthi mawenze iphutha uphambana nento ebhalwe phansi bese kuthiwa nawe wake wakwenza nje ngomunye unyaka. Angithi unyaka ofile kukhulwa ngawo ukuze kulungiswe amaphutha ngonyaka olandelayo. Uma sewukulonyaka olandelile awuloku quota into ezenzeka ngonyaka ofile, because amaphutha eyenzeka ngokudlula iwona akukhulisile this time, okuphoqa ukuthi into ayibe kwi level elandelayo. So into awuyise emuva, uyisa phambili. I-mistake oyenzile wehlisa umoya bese usebenzisa the same mistake ukuthi ungayiphindi ngelinye ilanga. Kodwa nje into ebhalwe phansi, kwathiwa ama rules, kwathiwa umthetho bhalwe phansi. Uzokhumbula ngesikhathi kuqulwa icala labasethembe ezinhle lesibongo sakaShembe nabasebuhleni. Abasethembe ezinhle babewina ngento ebhalwe phansi, kangashiwo ukuthi akucatshangelwe phela ukuthi baningi abantu basebuhleni. No, umthetho usebenza ngento ebhalwe phansi. So akuyenzi sense ukuthi ungazi ulwe ulwele ukuthi wenza iphutha, and uma wenza iphutha akuwena oshoyo ukuthi penalty kanjani. Uyabona, kuba nekomiti elidecideayo ukuthi lizopenalty kanjani ngoba kunama rules, osho kunekomiti elithatha inqumo ngomuntu ophula umthetho. So kulento ye jamming to soccer ke, ikomiti lasithatha isinqumo ukuthi igqom cha alisuke enkundleni, angingene bani, angingene igospel ne hip hop. Kwawukuthi igqomuke libamba ukuthi sigcine siwinile, alusa uconsideration umthetho selithi sigcine siwinile yini ningenze kanje. Akuhambi ke ngokucabanga ukuthi ufisa kwenzekeni, ku apply umthetho kunoma yini. So nalapho futhi ekhaya la uhlala khona, uma ngabe nje kunomthetho wakini, hlonipha umthetho wakini ukuze leli khaya libe kule direction lefunwa abazali. Beke wangahlonishwa umthetho wakuleli khaya, izingane zakuleli khaya ngeke zize zisalawuleka ngoba umthetho sekuyikhaya elingenawo umthetho. Even nakwi country, hlonipha umthetho we country, hlonipha umthetho wezwe. Uyabona, even noma utholakala ukuthi kunomuntu owenza ubugebengu somewhere, lo muntu owenza ubugebengu somewhere, as long as bengabe ngakabukhona umuntu ozomreporta ngobugebengu abenzayo, angaqhubeka abenze, uzoqhubeka abenze ubugebengu. Kodwa the day eba nebhadi a report noma abanjwe, noma kubanjwe omunye owenza nalo lapho ubugebengu kubanjwe lo, ngeke wena uthi yini kubanjwe mina, uyekelwani lo yengabanjwa. It's because njengamanje uwe ureportiwe, ubufakazi bayo yonke into obulidela kuwena. Lo okhuluma ngaye ubufakazi abakalideli lo muntu, the day bulidela ubufakazi bokuthi uronga kangakanani, umthetho uphula kangakanani, naye futhi uyoboshwa. Yabo, okusho ukuthi awusho empilweni ukuthi usibani bana ngithi naye wenzile nje, kuya ngokuthi ubani osoreportiwe nosebanjiwe ngaleso sikhathi. Ingakho umuntu osebanjiwe kuba ngcono bezokhipha nabanye abasuke bengakabanjwa ukuthi hayi sisebenza noba noba noba, isuke izolunga kithi. Bengithi angidlule lapho, kodwa kafushane nje kuyona yonke le yasaga, umuntu o right uDumi Mkokstad ube right futhi kakhulu. Futhi ukuthi ube right usuzobona ngoba izinto ayirezile ngokulandelayo ngeke zisaphinda, because ngiyabathemba abantu abakade behlala ukuthi bahlakaniphile, bakwazi, bazokwazi ukufunda ngamaphutha, sebezokwazi even in future ukuthi if unama rules, ama rules ayalandelwa. Uyabo, usizile kahle uDumi Mkokstad, ukhombise ukuthi lento isikuliphi izinga ngokuba serious. Uyabo, thank you so much. Bengidlula nje lapho. Into engifuna ukukhuluma ngayo ukuthi ke mangabe sikhuluma ngokugula komuntu osekhaya, kusikhuluma ngokugula komuntu mhlambe kuthiwe uvela uyawa, uvela uyaquleka, kuvele kwenzakalani, kusuka lapho ukugula. Into engifisa ukuyisho nje manje ukuthi abantu ngicela ingene kubona lento, ukuthi la uhlala khona awuhleli wedwa, khona abantu abaphilayo uhleli nabo, bese kuba khona abantu abangabonakali. Kulabantu abangabonakali kumele kube yidlozi lakho eliningi kulaba abangabonakali uhleli nabo. Ubona ngani ukuthi idlozi lakho eliningi? Ubona ngoba izinto oyifisayo ziyenzeka. Uyabona, umsindo leli khaya awukho noma mncane, okusho ukuthi ngoba idlozi libonakala ngokuthula, libonakala ngokunqoba ukuthi lona. Kanti kuyenzeka uthola ukuthi ke akuselona idlozi lakhe eliningi la, sengene izilwane eseziningi la. Ubona ngani mase kuyilwane eziningi? Endlini kuyasabeka. Sekuyilwane ke leso. Isiyilwane zifika nesithunzi sokusaba because zingenela ukuzolwa. Endlini uthulele. Kube kuneziqi engathi kuhamba umuntu ebusuku, nyathi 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 phakathi endlini. Idlozi lakho ngeliyenze leyo nto because alifuni idlozi ukufaka ifear. Kodwa idlozi lifuna ukufaka amandla, likufaka ukunqoba, likufaka isibindi idlozi. Kanti izilwane zikufaka ifear ukuze usabiseke bese uphila under fear. And uma kwizilwane uzozwa phezulu endlini, kumele urest emasulele. Kodwa ngoba khona izilwane ezigangayo zizogijima phezulu kwezindlu, uzwe ngathi khona umuntu ohamba phezulu kwendlu. Yini lenzekalayo? Kunezilwane kulomuzi. Uzwe engathi khona umuntu ongqongqozayo iminyango, uyadistractwa, ulahliswa ifocus, ulahliswa konke. Isho ukuthini leyo? Izilwane eziningi la. Njengoba kuyilwane eziningi, yini enye ezokwenzeka? Izinga labantu abangaphakathi lokuxabana lizonyuka ngoba nezinto ezifikile zisebenza ngokuthi akube nomsindo ukuze kufezeke inhloso zaso. Xabanani ukuze zikwazi ukwenzani ukuthi nilimazane mase iphuza igazi. Xabanani ukuze nidube ningafuni ukwenza inkonzo yasekamelweni ukuze ifike zona, ifike ilale nomkakho. Xabanani ukuze nidayisane, nidayisane. Xabanani ukuze udinwe zikwazi ukuginqa nengozi noma zibulala imoto zakho. Sekuyilwane iningi. Kanti ekhaya akufanele kube yilwane iningi, kumele kube idlozi eliningi. Idlozi lakho ke ulibona ngani? Ulibona ngokuthi into yenzayo inokunqoba, ikhaya linokuthula, umsindo mawukhona uba mncane, kodwa into ebalekile kuyasetshenzwa lana, kuyanqotshwa, imali iyangena. Beke kwaba nezilwane ilokhuzana, imali isangeni iyajika, kuvuka izitha, kuvuke yonke into. Yila singena khona ke thina ukuthi sesizolwa nalezi zinto esezingenile ezizophazamisa idlozi lakho, ngoba kufanele ebusuku uma ulele uphuphe amaphupho amambi. Bengabulele phupha amaphupho onqoba, iba nezibonakaliso, babona ogogo bakho, babona omkhulu bakho ulele, iba nama vision. Yabona into iplanile ayenzeke, impumelelo ifunayo ayibe khona. Idlozi lakho vele lifuna leyo nto ngoba lifuna uwakhe lo muzi, lifuna uvuse lo muzi. Kodwa izilwane zifuna ufe lo muzi ngoba kunabathakathi abakuphile abafungile ukuthi ngeke iziyenzeke lento. Yila singena khona ke thina senzani? Sithi noma kuthiwa uhlobo lunelwane aliphume, akwenze njani? Akuphakama idlozi la kulo muzi. Uyabona ke mase zikhona ke ilwane zenza yonke lento, zenza kuliwe, zenza ifiye, zenzani, sekulula ukuthi kube njani kuwena, uvela uphathwe yikhanda. Uthi mawuqala uthuka phinde likudedele ikhanda, phathwe zinyawo, uthi uthi isipheze kudedele inyawo. Ikhombisani leyo nto? Ikhombisa ukuthi khona impi esifikile. Ukhumbuleke idlozi lomuntu elikhulu liphila phakathi kumuntu. Njengoba ushawa ikhanda, ikhombisa ukuthi kuhlaselwa leli dlozi elingaphakathi kuwena. Liyahlaselwa, liyashawa. Njengoba lishawa idlozi ngelibuzo idlozi ubuhlungu. Ubani ozozwa ubuhlungu? Uzozwa wena untekenteke. Uma ngabe uvalwa, uzozwa wena unqena ukuvuka uyosebenza ekuseni, uzozwa wena ungafuni kwenza lutho, uzozibona wena ngoba usudrivewa into esinqoba idlozi lakho lele ekumele likugqugquzele, ekumele likulwele. Izokwenzani leyo? Izovela ikuvusela izitha, uthi mawuvula umlomo thiwa uvubhedile. Ngoba beke bakhuluma nje kuvele kube yiyo ezophakama. Uthola ukuthi ayikho into embi oyishilo neqhathayo, kodwa ngoba ungenwe, usungenwe yilo moya oqale wakugulisa, wakuphathisa ngekhanda, wavala imali zakho, wawakhela izitha, shuthi usuya-owna lo moya olwayo ngoba ukuqhatha nayo yonke into. Yini eyenzeka lawo manje? Uthi mawuvula umlomo, ngisho ngathi kubantu sanibona, bazothi awubheke ake vele isidina, ake kuthanda ukukhuluma, ngazi useyohle baphike ngathi awu uthe nje kubona sanibona. Akufani hayi ukuthi kuzolindwa uze wenze iphutha ukuthi u wrong, uthi ungenzanga phutha, ungenile nje wahlala wathula, thiwa usezofuna indaba. Ah, ake vele njalo phela yindaba sebehlangene ngawe. Uyabona uma ngabe mfethu noma usekhaya kini khulunywa ngabe kuthiwa hawu lo ngeke azabe ilutho, nezingane zakhe zinje zinje, yonke impi isiphezulu kwakho ngoba sekungena umoya kuwena osuwenzeni umoya osufike Thebula noma wanqoba idlozi lakho. Uyabona, uma unqoba idlozi lakho kwase kunqobeka wena.